Baba, wena uthe unavigate uzomupha ipholo. Umupha nini? Sihlangana nini sizohlala phansi sixoxe nawe nonavigator sibone uthatha ukhiya umnika. Kuzomela ngimthole bengayile esikoleni kumfana ngoba ngiyabona emicimbini eminingi omaskanda kabe biko kushuthi aqashwe lokho kumfana. Ngcono ngivele ngikubambe makuye esikoleni ngikubizele la egate-ini ngikupha imoto. Inibingelele kuphina kuphela kufinye khona umbuso njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya. Sawubona sikumukele beSelect Africa TV. Sawubona. Select Africa TV. We, we. Our king knows with Select Africa TV and we are subscribed by our futhi uhlezi usibuka njengoba ngiphathele izizwa nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya ngiqhubeke njalo ngibuka amavideo ami. Ngibingelele babukeli beSelect Africa TV kama lami ngikwazi wakhe ngothi ubusane ngwakamthembu. Bafowethu njengoba benazi ukuthi kunendaba ezishisayo la kuma social media angiyiphethe bafowethu insizwa ngithe angiyilande nje ngize nayo insizwa isigweli lesi bafowethu into nje enemali ngikora ngifuna ukuzwa kahle kuyona namhlanje and ngizwile ithe izopha omunye umculi imoto ngifuna ukuzwa konke lokho kodwa ke ngicela ixoxele namhlanje sikhulumbe le ndaba sibo bathi ubhodla Ubhodla Umlilo original. Bhodla Umlilo original bafowethu into enemali bhuti wami sikubingelele sikwamukele kuSelect Africa TV. Ngibingelela wena kuqala bese ngibingelela nababukeli ke bonke ngomningi babo ngithi cha hayi uyena phela kuBhodla Umlilo inkosi yoBhodla Umlilo bayebonke basekhona nama fake. Abantu baqhamuka ngala ngemuva bezenza wena. Baningi bayabona ukuthi hayi la ngathi kudliwa imali kuphela so bayithethe imali vele ehle egameni. Bafowethu uthe uzokunikeza 1000 emangisuka la. Hayi bafowethu ngizobe nginemali emangisuka la. Bhuti wami hayi bakhuluma ngawabantu. Watrenda kangaka yini wenzeni? Hayi abantu basuke benkontela ngisho intweni abayibona athi le ayinayo indawo kubambelela bese beyashibilika besale bodi lokhu ihambile nje. Ilo ihambile. Wena bhuti. Uthi wena uneimoto zakho, unomuzi wakho. Angeke zenze lutho ingane. Uyakuphika lokho unavigator. Unavigator yini niqhathwa yini naye? Hayi unavigator ngiyacabanga ukuthi mhlambe uxakwe imali yokuphatha esikoleni ngoba umfana usayifundela isikole. So lezi imoto nje ububona namanje igcwele la emva kwami ayiphelele indawo engekho. Ngiyafisa umfana asondele ngcono ngivele ngimupha okukodwa nje lokho mokuyipholo nje la ngemva kwami. Ngimvusi. Baba. Wena uthe unavigator uzomupha ipholo. Umupha nini? Sihlangana nini sizohlala phansi sixoxe nawe nonavigator sibone uthatha ukhiya umnika. Kuzomela ngimthole bengayile esikoleni kumfana ngoba ngiyabona emicimbini eminingi omaskanda kabe biko kushuthi aqashwe lokho kumfana. Ngcono ngivele ngikubambe makuye esikoleni ngikubizele la egate-ini ngikupha imoto. Watalapha ke Bhodla wavele watalapha nje izwe la sukuma lokho ngicabanga ukuthi wathi kuyakhuluma lokho kumfana kwabhibhidla wase uyaqhamuka uzovala. Hayi wethu uyazama umfana kanti akabuzange le ngithi uthinte inkuzi mala ngeyindala abantu akade babona kwahluleka izinsizwa la zithi ziyagadla zagcina zithi hayi uBhodla inkunzi kusho zona manje umfana bese emncane hayi akakhohlwa. Babukeli beSelect Africa TV nomphakathi wonke waseningizimu Afrika nginosibo la uBhodla Umlilo bafowethu uyazishola ukuthi uzomnikeza unavigator imoto ulinde unavigator uthe mayibuya nje esikoleni siyakhala uyamnika uthe uzomnikeza ngibona nepholo la ngemuva. Hayi amapholo yona lawa gadama sifuna ukuthenga isinkwa siphuthumise nosobe simnike lona ngoba vele uyothenga amagwinya esikoleni. Babukeli beSelect Africa TV uBhodla Umlilo usibo bafowethu sinaye la bafowethu njengoba nibuka la emva kwethu imoto zakhe zonke lezi nabe bemngabaza Nkosi yami hayi ngikhona bafowethu ngibizile insizwa ngiphethe ne1000 la ephaketheni hayi bafowethu uthi uqala nje ukhuluma na imvula mlomo. Hayi imvula mlomo leyo isehle emthini uthi angehli la ngingakayitholi imali yami. Ya yona ke leyo. Uthini kubabukele emakhaya bhuti? Ngithe babukela basubscribe eqala ukuze makhona okunye okufikayo kusho ngoba ngiyabuya. Ngiyababona baningi abankontela kule video baningi engisazobangena naphinde ngibathengele imoto. Bonke abanye ngibaqashe ngibathi umsebenzi. Basazoba baningi kakhulu basubscribe bayibuke bayilandele ngoba ngizobuyela khona la ekhaya ngizota lapha futhi again. Ngeke ngisabayeka abafana bayadelela mawubayeka. Ngicabanga ukuthi emasiphuma nje mina nawe la sizofonela unavigator behind the scene siza ukuthi umfana uzoba nini akazuke ngoba ngathi sebe nezinsuku zokuya esikoleni. Sifuna simthole noma esebreaking nje sithole isikhathi esincane nje simuphe imoto simshuthe bese yagoduka ngemoto umfana ekhaya. Bhuti wami siyabonga ithuba sibonga isikhathi sakho sinikeze sona. Navigator mfowethu imoto ikhona wena buya lapha esikoleni ndoda. Siyazi ukuthi ninezinsukwana eninazo esikoleni eniba off.
Oh nansi sicela besondele asicela besondele awikhombe woza bafowethu intsha Navigator ngoba le ayikabi namaplate mfowethu sokunika yona nje kube yakho nje nawe uthi ukhuphula isilumiso ube nje isithomana esikoleni ya nansi ngizokusportela uzophuma namakhulu khona lawo nama empowered niyayibona babukeli iyona le ayikabi na plate bafowethu iyona le impahla enkulu yintshantsha njengoba nibuka nje futhi wami siyabonga mfowethu ukuthi usinikeze ithuba ake silinde ku Navigator ukuthi siyamthola yini sizomlanda nje manje babukeli la emasiqeda nje ukukhuluma la sihamba siyomlanda siyamtshela ukuthi indoda yisho usuku ozoba right ngalo ube ongeza ungena ngale sikole siyamsimlela hayi akeza umfana akeza ngomnika le1000 lamagwinya la ngelunch izobe igcwele upetrol namanje igcwele full tank sengofese ngimupha nemali yamagwinya babukeli beSelect Africa TV siyabonga kakhulu bhuti wami siyabonga isikhatsi sakho nami ngiyabonga kakhulu. Okay. Select Africa TV. Wey, wey. Our King Nuwas with Select Africa TV and we are subscribed by bafowethu uhlezi usibuka njengoba ngiphathele izizwa nje. Ngiyanthatha kakhulu babukele emakhaya ngiqhubeke njalo ngibuka amavideo ami.